ungatsheliseki tshela mkakho ukuthi wakuyendelani sewuyambonga Amen. wakuyendelani Yes, even now, for the rest of my life, nafunga nami ukuthi ngijabule. Semina singakufaka le ukuthi ngidinga ukuthi Danko boy. It's so beautiful, so beautiful. Esikhathini lesiningi bomake bavame ukuba nemapointi kudlula thina bobaba. Asiye siyovama-ke masana. Ngokuhlonipha ukulandeni njengemfati wakho, ngikuthande njengendoda yami, mina nawe ngiyafuna ukuthi sizohlukanisa kuhle. Danko, siyabonga. I made it, Ntwana. You made it, boy. Danko boy. Oh, 32 ne? Oh, 32. Amen. Na 32 mfana. Danko boy. Ngithandane. Singene njani?